bafethu sanibonani lami igama ngemsintwana from Okuhle TV and Okuhle FM. Namhlanje ngisuka eLundi bafethu bekushime kakhulu. Kube nenhlahla ngaze ngiyibona namhlanje ngahlangana noMphilisi Foundation. Ukuthi beyapi besokwenzani angazi. Inhlahla yami ngambona nami ngifake imoto yami ngifake imoto yakhe. Ukuthi beyapi sesibonele futhi samukele manje sakubona Okuhle FM sathana futhi hamba kanjani futhi yakho. Ngiyabongelela mphathi Okuhle FM ngibongelela futhi nababukeli ngiphinde ngibongelele nabalandeli beMphilisi Foundation. So mfowethu utshela mina ngitshela abelungu. Wenzani uLundi phela silawo uLundi wamanje silawo uLundi. Ngana ukuthi njengoba silapha nje uLundi kade sekwesinye isikhulu engiphila naso ekade sibizwe isona kanye nanango Mawunes ezositshela ezonikela kuMawunes ezosho ukuthi Mawunes bangabe kukhona uhambo oluhamba mhlawumbe uluyakoJozini lakaNongoma oluyakuphi kuphi nali futhi kashi ngiyanikela mina ngalo nganali kashi lefuthi umuntu engazana naye kakhulu ke uyena uMphilisi ngoba uMphilisi ngimazi ngani na ngimazi ukuthi usiza abantu kakhulu yena umuntu engithe mangiqala funeka ukuze ngikwazi ngithola uMawunes funeka ngiqale ngithola iMphilisi Foundation ukuze ngikwazi ukuthi uthola uMawunes. Mfowethu uMawunes umlando wakho noMawunes uthini? Eze ubhuti lona ngobaba ngomkhulu ngabani ezenikele ngefortuna. Isuka ithini into mfowethu mhlambe skipper bhuti omdala ulokhuzana uMawunes bathande kakhulu ialbum yakhe mfethu le akayikhiphileyo ingoma yakhe futhi ingoma zakhe eziwuthini engimathe kasho 10 million enye 10 million ku YouTube iyathanda kakhulu so abantu abaningi bamdlala bamlalela abantu abaningi manje bathintekile abantu abaningi kuliya ngoma yakhe abakayidlala engomeni kaMawunes so basebethi ke asikwazi ukuthi ke simthole lo Mawunes ke simtholeze ophi oLundi singoqala City Foundation iqala ukuthi makube yiyona ezokwazi ukuthi angibona nje uMawunes. So athina manje ukubonga isikhulu ngabelonda kusebenzisa abantu Mawunes ngibonga kanje ngithi ngidlulisa ukubanga Nkosi yami kumphathi omkhulu wasoLundi ngiphinde ngidlulisa ukubanga futhi nakuMawunes ukuhlonipha ukuthi ekwazi ukuhamba ezafinyelela khona lapha ondini ngiphinde futhi ngibonge nakubalandeli bethu abasilandelayo lapha einkundleni zokuxhumana ngenza kwethu siyacela ukuthi kuphinda kuphi lapha kuthini khona ngenza ukuthi sicela ukuthi iqhubeke njalo iMphilisi Foundation inikholele kuyona kukho konke ekwenzayo ikwenza ngeqiniso. Siyabonga nje ukubona bonke abantu abayilandela iMphilisi Foundation nomunye akatshela omunye ukuthi ngana kwethu uma ufuna ukubona izinto ezenza kahle emapage awulandele na iMphilisi Foundation mangabe ulahlekelwe inkomo ekhaya baningi babonile futhi epage lami kunabantu belahlekelwe zinkomo bacathi iMphilisi sacela usiza futhi kunenkomo yasekhaya lahlele kanjani nje bangifundela ithomba lokho ngathi no 3 months bilahlekile nginele ngayifaka inkundleni zokuxhumana nje ngasheshe yatholakala inkomo akuphelanga ngisho i-hour itholakala inkomo isheshe yatholakala. So njengana kwethu iMphilisi Foundation yenza imisebenzi eminingi nanabantu bhuti omdala asuke bedukile iyakwazi iMphilisi Foundation ukuthi imthathe umuntu imposte isheshe imthole kunabantu nje abedla uKhisimusi ebebengayazi imizi yakubo abakwazile ukuthi bedle uKhisimusi emzini yakubo ngani ngefoundation yami ngokuthini na ngikwazile ukuthi ngiyipost umuntu inkulumo yakhe ngisho ukuthi walahlelwa nini walahlelwa babakhe kanje wayemzala kuphi lendawo bafika abantu bathi lo muntu siyamazi sicela ukuthi uxhumanise nawo zekwazi ugcine efinyelele ekhaya nangampela ikwazile ngani ugcine efinyelele ekhaya ngana wethu mfowethu sesivala mfowethu amaze ukubonga mfowethu kubalandeli bakho beMphilisi Foundation nani sayilandisa Okuhle FM sayithanda futhi sayihlonipha futhi amaze ukubonga futhi ngiyabonga bafethu ukuthi niyakholelwa kumina futhi niyangilekelela futhi niyangihlonipha bonga mfowethu bonke umuntu la eSouth Africa olandela iOkuhle TV balandeli beOkuhle FM balandeli beMphilisi Foundation ngiyanicela ngenza ukuthi niqhubeke njalo nilandele iOkuhle FM izonilethele okuhle nilandele iMphilisi Foundation izonilethele okuhle sisazobasiza abantu sisazoya ezikoleni sokwenza izimangaliso engeke ngizisho njengamanje enzoyibona sezenzeka ngeke kuphele ngisho 10 days zizokwenza nje mathozana ngena kwethu kuphele nje abalandeli bami yilokho nje ngibathembisa so ngafethu ngena kwethu ngafethu emakhaya sanibonana bye bye.